Angithi uthe ngiya ku-send cash. Yes, ungayipress but mama uqala uyibuke. Ngizokutshela mama sekufanele uyipress. Meqala ucheck u-R lo ama-reversal cause senze i-reversal. Ku-send cash ukhona u-R one-arrow e-point back into your right hand side. Yebo. Uzoklikha yona-ke leyo R cause yama-reversal. Uzoklikha ku-R izokuvezela iy'tolo phezulu ey'qala ngo-Capitec. Uyayibona iy'tolo? Manaki. Sengiyibonile. Yes, uyayibona iy'tolo? Klikha ngezansi-ke ku-continue. Ubona u-continue lo blue. Awukho continue lana kuveza ukuthi kumele ngifake i-amount and press 4 digits. Amount. Should ngiyisa straight ku-amount because i-reference number isi-active. Uzoklikha lapha ku-amount-ke lapho kubhalwe khona u-amount 43,000. Yes. Ngifake malini? Ubhale 1500. Total amount yakhe esekurevesela yona it's 1500. Okay. Nangezansi yabona ngezansi lapho khona u-create form. Nakhona uzobhala 1500. Okay. Okay, as verify ke sise ku-amount ubhale u-1500 nje. Yebo, nangezansi wabhala 1500. Yebo. Okay, uzopress usend-ke lo ngezansi obhalwe ngoblue. Uzosend your request, izothi answer your remote pin for the amount that has to be sent back. Iyayifuna ngesi-remote pin. Then klikha la kule spaces lapha esibhalwe remote pin, ufake i-remote pin yakho silently le ungene ngayo. Then upress uconfirm. Uzobona i-reference number phezulu eqala ngo-C, ungibizele yona ngiyi-activate. Lalela kwebhuti-ke. Lalela. Yes, ngilalela mama. Uhlezi babamba bhuti wami uyangizwana? Yes. Kwagumede ufike ukugcina. Yes. Lento oyishoyo ngiyayazi. Yes. I've worked ebank mina. Lento oyishoyo ngiyayazi bhuti wami uyezwana? Uyobabamba ugcina ulimi lakho ayilashelela bhuti ngifuna uqamba manga uyezwana? Ulimi lakho lashelela nje ngiyaluza bengifuna uze ufike la. Ufike khona bekuba ngithi phuthuma ngiphuthuma emsebenzini. Yebo mama, lalela mama, uyazi ukuthi akuwena wonke umuntu ohlakaniphile njengawe, abanye bayidoma. Njengoba wena uhlakaniphile ngikugejile namhlanje angibageji njalo. Yebo uyabona ufike ekugcineni. Njengoba wena kaGumede, hayi futhi sikaGumede nihlakaniphile nonke, ngiyabaza abantu bakaGumede sengibaqedile. Wena nje oqhaliyasha nje ohlakaniphile nje namhlanje. Ufike ekugcineni-ke mina I've not ngigcineni mama, ngade ngaqala ngisaqhubeka futhi ngidlulela phambili. Yabo nje uba sengibone sengigejile ngizodlulela komunye manje. Ngiyozama omunye angifika ngigcineni ngisaqhubeka. Inginonise lo mali ey'ngane zabantu yangizwa? Hey mama ngikhuluphele ngiyafutheka ngiyacucima ungangibona. Inginonise and I have your number. I know people who know people. I'll track your number down. I'll get you. Babezama mama, good luck. What I get inhlanhla